Nginibingelele egameni likaJesu uMsindisi wethu. Gama lami nguSiyabonga ngwakaMkhize, ngiyamthanda kakhulu uJesu owayenzela umusa impilo yami. Nanamhlanje nje bengifisa ukuthi kafushane nje sibuke just an overview ephathelene nama-doctrines of salvation. Eyokuqala, i-doctrine of conversion, where the word conversion means turning, and lana lolu guquko uguquko lwakamoya, umuntu ephenduka ezonweni ephendukela kuKristu, and inama elements awu-2. The first one is faith, the second one is repentance. Ukuze kwenzeke i-conversion yamampela, kumele lama elements owu-2 enzeke kanye kanye. Ngamanye amagama, umuntu akholwe uJesu as the savior, at the same time umuntu arepente, aphenduke ezonweni abebambeke kuzo, ngoba esekholwa uJesu ukuthi uyamsindisa kulezo zono umuntu abebambeke kuzona. Eyesibili i-doctrine, i-doctrine of i-regeneration. Sike sayibuka ke lena, sike sayenza lesson ephathelene nayo. Sekungaba ukusho nje ukuthi this is the instrument that brings us into the kingdom of God, eyona ndlela lesizalwa ngayo, sizalelwe embusweni kaNkuluNkulu. Sakubheka ukuthi ukuzalwa kabusha kuyintando kaNkuluNkulu, njengoba esho lapha uJohn chapter 1 verse 13. Okwesibili, sakubheka ukuthi sizalwa ngezwi likaNkuluNkulu, njengoba uPetro esho lapha ku-1 Peter chapter 1 verse 23, ethi sizalwa ngezwi likaNkuluNkulu eliyimbewu engagugiyo. And also sakubheka ukuthi i-agent esebenza kwi-regeneration ukuze kufezeke yonke lento yokuzalwa kabusha, it is God the Holy Spirit. So kwi-regeneration kune-impartation of i-nature kaNkuluNkulu, ngoba lithi izwi likaNkuluNkulu sizelwe ngale mbewu. That is why uJohn lapha ku-1 John chapter 3 uverse 9 wakhona ethi uJohn osezelwe kabusha akasoni, akasaphila impilo yokona, ngoba unembewu kaNkuluNkulu kuye. So i-regeneration sayibheka nje, bekurecap nje into encane ukuthi iphathelene nani. Enye i-doctrine, i-doctrine of justification, also known as salvation from the penalty of sin. I-justification nayo sike sayibheka, sayibuka nje ukuthi iphathelene nani. Ezinye zezinto esayibheka ukuthi it is the declarative act of God, la uNkulunkulu udeclare a person osekholwe uJesu, amdeclare as righteous. Nalokhu kulunga lokhu anakho lo muntu lo ukulunga kaJesu, kwenzeka lento ye-imputation. Enye yento sabuka ukuthi there is a removal of sin and its guilt and punishment. Another doctrine, kune doctrine of adoption. Le doctrine ke le baye beyibize ngePauline, ngoba i-doctrine okuPaul okuyena ofundisa ngayo noma etholakala ezincwadini zakhe, ideala nathi singama members kuyifamily kaNkuluNkulu, or it is a change in position, la umuntu sewumzalwane, umzalwane kodwa sesi receive a place as an adult son. Uma ufuna ukuyibona kahle lento, uyithola la kahle lapha ku Galatians chapter 4 from verse 1 kuya ku verse 7, uPaul eyichaza nje indaba ye-adoption. But sizodeala nalama topics in future, sideala nje nawo as i-topic. Okwamanje nje this is just an overview ukuze sibone a bigger picture ukuthi ama-doctrines of i-salvation ahamba kanjani. Another doctrine, i-doctrine of i-sanctification. This one is the salvation from the penalty of sin, and la uNkulunkulu usuke esebenza ngoMoya oNgcwele, esebenza futhi nathi ukuthi asenze sibe free from sin. It is both an act and also a process. La kwi-sanctification, njengoba sithi it is both an act and also a process, there is something called a positional sanctification. Lokho sikuthola mawufunda lapha ku 1 Corinthians uchapter 1 uverse 30 wakhona. Siyathola lapha ukuthi uJesu wenziwe ukuba abe i-sanctification. Like mangalifunda nje lelo verse, u-chapter 1 uverse 30, 1 Corinthians, lithi, "But of him you are in Christ Jesus, who became for us wisdom from God and righteousness and sanctification and redemption." Akhona namanye amavesi aphathelene nayo le ndaba le, ukuthi masamukela uJesu siba ngabangcwelisiwe. This is positional sanctification, but also i-sanctification is a process, okusho ukuthi into e process eqhubekayo. Like uthi uJesu uma ekhuluma nabafundi bakhe kuJohn chapter 15 verse 3, uthi, "Senihlanzekile ngezwi engilikhulume kini." Bese ethi mayethandaza lapha kuJohn chapter 17 verse 17, ethi, "Sanctify them by the truth," uthi, "Your word is truth." Ngamanye amagama, la sithola ukuthi izwi likaNkulunkulu liyasingcwelisa. So as a process, i-sanctification, uma sidla izwi likaNkulunkulu, siyangcweliswa ngokudla izwi likaNkulunkulu. But also i-sanctification inayo le part yokuthi izopheleliswa uma uJesu ebuya. Uthi uJohn lapha kuJohn chapter 3 kusukela kuverse 1, wehla nawo lamavesi, uthi akukabonakaliswe esiyakuba yikho, but we know ukuthi when Christ appears, we shall be like him. Lento yokuthi siyofana naye, siyobe sesifinyelela kwi-perfect sanctification or i-complete sanctification. So izinto lezo kumele siyibambe about the doctrines of i-salvation, ukuthi number 1, i-conversion, number 2, i-regeneration, number 3, justification, number 4, adoption, number 5, sanctification. So sisazodila nawo lama topics as i-topic nje iyodwa, kungasabi kanje, ngoba le bekuyi overview ukuthi siwaqonde ukuthi ahamba kanjani. Ngiyabonga.